This video is a sequel, therefore I'm not gonna talk about IKS or Indigenous Knowledge Systems. Nonetheless, there's always something to talk about. Do you know why women in South Africa are more vulnerable to being hijacked than men? It is because when you get inside the car, you forget the business of the moment, which is to drive off. You become distracted by your handbag. Where is it? It was on your hand a minute before you stepped into your car. You check for everything. You check if the kids are okay. You check if the grocery is properly placed. And that makes you vulnerable. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizoqhubeka nebinza lesibili enkondlweni ethi Isiziba Senhlakanipho. Umugqa we-12. Uyimpamba nkwici wenjulase. Imbongi ikhethelele igama elithi uyimpamba nkwici ukuchaza into edidayo, into eyinkinga, ukuchaza ingwadla. Sesiyabona ukuthi imbongi ngalo mugqa igqamisa ukuthi akulula ukufunda, kuba nobunzima obuhambisana nakho. Imbongi ayikakabusho ukuthi bunzima buni, kodwa sesiyabona ukuthi ziba khona izihibe ekufundeni. Umugqa we-13. Ngokuhlomele kudepheni. Imbongi ikhethe igama elithi ngokuhlomela ukuchaza ukuthatha izikhali zakho ukuze ulungele ukulwa. Imbongi yakhetha igama elithi ekudepheni ukugqamisa ukuphindaphinda. Ake siboneke, iliphi igama eliphindaphindiwe elinencazelo efanayo naleli elithi ekudepheni? Ile gama elithi esijulile, ile gama elithi njulase, ile gama elithi nzibase. Azise womathathu lawo magama asho into eyodwa, agqamisa ukuzonzobala, agqamisa ulwazi olunzulu, ulwazi oluphusile. Ngakho-ke imbongi ngalo mugqa ithi ikulindele yona ukuthi ibhekane ngqo nemfundo ukuze ikwazi ukulwa nalezi zingqinamba ezikhona ekufundeni noma emfundweni. Umugqa we-14. Buphi ubunzulu bakho? Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi imfundo ijule kakhulu kunalokhu esikucabangayo. Umugqa we-15. Lapho ngohlala ngiphumule. Imbongi ngalo mugqa igqamisa ukuthi emfundweni kuba nomphumela omuhle ngoba kuba nokuphumula, kuba nokugculiseka, kuba nokunethezeka. NgesiNgisi singathi phecelezi, a person feels an elevation of some sort. A person feels that he or she has arrived. Umugqa we-16. Nginethezeke ngobuqhawe. La sibona igama eliphindaphindiwe. Yiliphi lelo gama? Yigama elithi ngiphumule. Liphindaphindwe ngaliphi igama noma ngokusetshenziswa kwaliphi igama? Ngokusetshenziswa kwegama elithi nginethezeke. La magama womabili asho ukugculiseka. Igculiswa yini imbongi? Imbongi igculiswa ukuthi ngokuzuza imfundo kufana nokuthi
isiliqhawe. Ukuba liqhawe ukuba nesibindi, ukungesabi ukulwa, njengoba vele imbongi ibisishilo ukuthi ihlomile. Okuchaza ukuthi imiphumela yemfundo mibili. Owokuqala umphumela ilona wokuphumula unethezeke ugculiseke. Owesibili umphumela ilona wokuklonyeliswa ngokuthi uliqhawe. Umugqa we-17. Lokhu ngafuna ukujula. Imbongi ngalo mugqa igqamisa isifiso sayo, igqamisa okusenhliziyweni yayo ukuthi kade ilangazelela ukufunda noma isinesikhathi eside kakhulu ifisa ukuba ifunde igogode. Umugqa we-18 osekungixabanise nowethu. Umugqa we-17 nomugqa we-18 unenjambamenti, okuchaza ukuthi alukho uphawu lokuloba ekugcineni komugqa ongenhla. Ngakho-ke umqondo otholakala emgqeni we-17 ukapakela ngezansi emgqeni we-18. Ake siyichaze-ke le njambamenti. Le njambamenti lena igqamisa ukuthi isifiso sembongi sokufunda igogode kusenza ibe nyamanambana kontanga. Umugqa we-19 engabashiya osebeni. Imbongi ichaza ukuthi eyabashiya ngemuva basele. Ukusala kwabo ngemuva kubaqhatha nembongi ngoba yona ayisenaso phela isikhathi sabo, ibhekene ngqo nemfundo. Umugqa wama-20 bezidobela inhlanzi ngodobo. Lo mugqa ugqamisa ukuthi abangani noma ontanga bembongi bathe ukuhlola nje okungatheni emfundweni base bema begcina. Yingakho nje imbongi iyakugqamisa ukuthi badobe inhlanzi eyodwa nje. Imbongi ayishongo ukuthi badobe izinhlanzi, obekade kuzochaza ukuthi bafundile, kuningi abakwenzile ngakwezemfundo. Umugqa wama-21 ngiyokuthola nini ukuphumula. Umugqa ugqamisa ukuthi imbongi ibona sengathi uma ingafundile kwaze kwafika ekugcineni ayizukwazi ukuthi iyekele ukufunda, izoqhubeka nakho. Ukuqhubeka nokufunda kuchaza ukuthi ayifikanga ekunethezekeni lapho kufanele iphokophelele khona. Umugqa wama-22 komzimba osufohloka umhlandla. Imbongi ichaza ukuthi ezinye izingqinamba umuntu abhekana nazo emfundweni ukuthi umzimba wakho uzokwaphuka izicucwana. Yingakho imbongi ikhethe igama elithi osufohloka. Imbongi yakhetha igama elithi umhlandla ukuchaza umgogodla ukuthi phela ngoba uhlala ugobile ikhanda ubheke ezincwadini zakho, umgogodla wakho uyakhathala, uzizwe sengathi uyavoqozeka. Umugqa wama-23
awunalo uphawu lokuloba ekugcinene. Ngakho-ke ngizowufunda kanye kanye nomugqa wama-24. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo: ngithungathana nenjulo yokudepha kwakho nzuluse. Okokuqala, kule migqa yomibili sithola injambamente. Okwesibili, sithola ukuphindaphinda. Okwesithathu, sithola umbuzombumbulu ekugcineni komugqa wama-24. Ngabe imbongi igqamisa ini ngokusebenzisa injambamente kule migqa? Imbongi igqamisa ukuzinikela kwayo ekucingeni, ekufuneni ulwazi. Ngabe imbongi igqamisa ini ngokusebenzisa ukuphindaphinda, futhi yimaphi lawo magama aphindaphindiwe kule migqa yomibili? Igama elithi nenjulo, negama elithi yokudepha, kanye negama elithi nzuluse. La magama womathathu asho into eyodwa, asho ukuzonzobala kwalesi siziba esiyimfundo. Ngabe imbongi iqondeni noma igqamisa ini ngokusebenzisa umbuzombumbulu? Umbuzombumbulu, umbuzo ongadinge mpendulo. Umbuzombumbulu ugqamisa ukuthandabuza kwembongi ngesimo ebhekene naso. Yini eyenza imbongi ukuba ithandabuze kule nkondlo? Yilokhu okulandelayo: umzimba wembongi uyakhathala, umgogodla uyakhathala, imbongi izizwa engathi umzimba wayo uyephulwa izicucwana. Ngakho-ke imbongi isiyazibuza ukuthi, is this worth it? Ingabe imfundo ibaluleke ngaleyo ndlela? Balingani bami nani bafundi, njengoba beshilo phambilini, umbuzombumbulu awudinge mpendulo. Umugqa wama-25, sizinda sami ngiyophephelaphi? Imbongi ingathekisa imfundo, iyibiza ngesizinda. Imbongi ikhethe lela gama elithi sami ukugqamisa ukuthi inobudlelwano obuhle nemfundo, ukugqamisa umuzwa wothando. Okwesithathu, ukugqamisa ubuniniyo. Okwesine, ukugqamisa ukuthi imbongi izishaya isifuba, iyaziqhenya ngemfundo yayo. Imbongi ibiza imfundo ngokuthi ingeyayo. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyophephelaphi, ukuchaza ukucasha, ukuchaza ukufihla. Ekutheni imbongi iyathanda ukuthi phela ikhosele ngaphansi kwekhwapha lemfundo, kwazise ayisenabo phela nabangani. Imfundo iyona eqhathe imbongi nabangani bayo. Umugqa wama-26, uma ngingaphepheli kuwena. Lo mugqa ugqamisa ukuthi kungenzeka ukuthi imbongi ihluleke ukucasha nokuzifihla kulesi sizinda esiyimfundo. Ngakho ikhethe yasebenzisa igama elithi uma. Leli gama ligqamisa ukuthi kungenzeka iphumelele, futhi kungenzeka ingaphumeleli ukuzifihla emfundweni. Umugqa wama-27, hleze ngothi sengiyithongo. Umugqa ugqamisa ukuthi uma imbongi
ingahlala ingaphumeleli ukuzifihla ngaphansi kwemfundo, kuyochaza ukuthi lokho kuyokwenzeka yona seyadlula emhlabeni, isilithongo. Ngenhlanhla enkulu, ababhali balichazile igama elithi sengiyithongo, bathi lichaza umuntu ongasekho osewashona, esikholelwa ukuthi nguyena osenxusela umndeni kumdali. Umugqa wama-28 basale bedalula imfumbe. Ngalo mugqa imbongi igqamisa ukuthi inkathi yona isidlulile emhlabeni, abasele ngemuva yibona abayokwazi ukuchaza lenkiyankiya, lendida, lenkinga, lempambankweci, lempicabadala, lengwadla eyimfundo. Umugqa wama-29 yobunzulu bakho siziba. Kuyacaca ukuthi ngalo mugqa imbongi isitshela ukuthi mhlawumbe laba basele bayokwazi ukuyixazulula le nkinga yona imbongi eyayibhekene nayo yokuba ibe nesifiso sokufunda igogode, ijule emfundweni ejulile. Umugqa wama-30 ngoba namuhla uyimpicabadala. Imbongi ikhethe igama elithi uyimpicabadala ukuchaza imfumbe, ukuchaza indida, inkiyankiya, into edidayo, ingwadla, inkinga. Imbongi ithi okwamanje imfundo isenobunzima thizeni, mhlawumbe yona uma isidlulile emhlabeni, abasele bayokwazi ukuyichaza ukuthi imfundo iyini futhi umuntu angafunda afike kuphi. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye ngokufingqa umqondo osobala waleli binza. Imbongi isicacisela ukuthi imfundo ayijulile kuphela, kodwa inabo ubunzima thizeni. Ukugqamisa ubunzima bemfundo, imbongi ibeka izizathu noma amaphuzu alandelayo. Iphuzu lokuqala, ngenxa yokuthi imbongi ifuna ukufunda igogode, isize yaxabana nontanga bayo. Le ngxabano idalwa ukuthi imbongi ifuna ulwazi oluningi. Imbongi ifuna ukwenza ngokweqile kunalokho bona abazimisele ukukwenza. Bona badobe inhlanzi eyodwa baneliseka, kanti imbongi yona ifuna ukudlulela phambili, ifuna ukweqisa inani lalokho bona abacabanga ukuthi kufanele ngabe kugcinwa kulona. Kwesibili, imbongi ayikutholi ukuphumula. Lokho sekwenze ukuba nomzimba wembongi ugcine usuthinteka ngoba umgogodla wayo uyafohloka. Kwesithathu, nanoma imbongi inesifiso sokufunda igogode, kodwa ibonakala sengathi
iyakungabaza ukuthi iyoke iqeda ukufunda, iyoke ifike lapho kufanele ifike khona, iyoke igogode okwangempela. Yingakho isithi mhlawumbe lokho kwenzeka uma ngabe umuntu esedlulile emhlabeni. Mhlawumbe labo abasele abayokwazi ukufinyelela kulobo bubanzi nobunzulu bemfundo. Basically, the poet is saying there is no yardstick to gauge how deep education is. Maybe the novelty, experience, and discovery of how deep is education will surely and squarely be on the shoulders of those that will remain when he perishes. Jesus asisiyekeni isingisi akusona sethu. Nanoma imfundo ibonakala iyimpambankwece, iyimpicabadala, iyimfumbe, iyinkinga, kodwa imbongi ithi inomphumela omuhle. Ngakho-ke izimisele ukuthi ithathe izikhali zayo, ilungele ukulwa ukuze ikwazi ukufunda igogode. Kungani imbongi ithi funa ukulwa ibhekane ngqo nemfundo? Yingoba kunamaphuzu noma izizathu ezimbili. Imbongi ithi ifuna ukuhlala esizindeni sayo, iphumule, inethezeke, igculiseke. Okwesibili, imbongi ithi uma isifundile izoba nesibindi, ayizukwesaba ukulwa ngoba izobe isiliqhawe. Lingani bam nani bafundi, niyathandwa, nisale kahle.